Manje nawe wakhetha ukuqamba amanga ngoba yena engenazo. Ngiya-understand nakanazo at all. When you do have a kid. Entombazane, God forbid. Ufuna intombazane? Akukho mina bengifuna. La ngikhona ngi-right. Njengoba ngikhuliswe usisi wakho bengemazi njengomama wami. But sekwenzeka ukuthi ngihlangane nomuntu sikhulume gcina sekuhlangana. Akukho okuningi engithi mhlawumbe ngikudinga kuwena. But njengomzali wami bengicabanga ukuthi mhlawumbe uzo-appreciate ukuthi at the end sekukhona umuntu okulethela indodakazi yakho rather than le drama lofuna ukuyenza. Angithi mhlawumbe ngiyahlukanisa nomuntu wakho, cha. Mina ngizoqhubeka ngihlale la ngikhona but just nokuthi unengane intombazane. Ilapha kashana kameze yaphuza umlazanga meva nina bendlondle noPhaphekandi ehlana sezantsi kwifundazwe zethu zonke ke khona eNingizimu Afrika. This is Black Live TV. Igama lohlelo ke libizwa ukuthi Angimazi Ubaba. Sikhuluma nje nabantu ngokuhlukahlukana ngodaba lwabo. Ezinye zeyindaba ke sixoxa ngazo la twistana kancane gcina ungazi ukuthi kwenzakalani kuphi. Kodwa bakhona ke abantu suke bezela bezosixoxela ukuthi kwenzekeni. Igama lami uKing Sichaka. Ngolapha kaloku asingene ke sizwe ukuthi okhona namhlanje uze ngani wenze njani sabona mama. Yebo sawubona futhi njani? Injani? Ngiyaphila. Ngane kwethu ubani lo? Lo phambi kwakho uThembeka ngwamadlala. Okay. Ngane kwethu siyazi ukuthi awuzile kwi-picnic uzosixoxela igaxa indaba kwenze njani ngani la? Hey. Ngidecide ukuthi ngize la kwa Black Life ngenxa yokuthi nginenkinga endlini nomuntu engithandana naye. Okay. Inkinga iqale ekuthenini ngiye ngahamba ngaya e-salon. Oh yeah. So mengifika e-salon i-hairdresser ebekade ingenza ikhanda sike saxoxa shuthi saqala kwaba ne-connection. Emva kwalokho ke usisi wase eyabona ukuthi uTholiswa lokuthi avente kumina. Oh yeah. Shuthi uma eventa uyangichazela nje ngendaba yokuthi usanda kuthola ukuthi lo mama lo ahlala naye akusiyena umama wakho ngempela. And futhi nalapho ubaba wakhe akamazi. Yeah. So utheme eqhubeka nestory sakhe engichazela nje nange imvelaphi yakhe. Ngabona sengazi ukuthi iya-corresponda nalo muntu lo engithandana naye. Oh, ichazela ke ngehistory yakhe nehlobo yonke la. Yebo. Okay. So kuye wangithinta ke lokho ukuthi yangiphatha kabi leyo nto. Then mangibuyela endlini ngimtshela partner umuntu wami kwawukuthi akazwisisi kahle. Akazwisisi kahle sagcina sesixabana. And njalo mengabe kuwukuthi ngiyayikhuluma lento lena asizwani kahle. Yeah. Into ekuyiyona engilethela ngempela ukuthi ngiyafisa ukuthi baxhumane ukuze kuzotholakala ukuthi kwenzakalani bazane ngoba mhlambe ngempela umuntu wakhe because nami ngithi ngiyabona vele ngiyambheka usisi. Ngiyabona ubuhlobo because ngiyabazi vele abantu bakamuntu wami. Yeah, ngabona ukuthi ikhona yona inswebu noma ngingazi ukuthi kwenzakalani because wangitshela ukuthi akanayo ingane. Shuthi umuntu wakho yena umuntu nje ongafuna nokuyizwa at all indaba ukuthi avakashe usisekhaya ambone at least. Hayi. Ayizwa nje leyo. Tell me more ngomuntu wakho nawe senihlala isikhathi esinganani umuntu onjani? Into nje engaqale ngisho umuntu wami le engikhuluma ngaye akusiye like ngizothi umuntu wesilisa. Oh, okay. Ake umuntu wesilisa. Yeah, akusiye umuntu wesilisa. All right. Umuntu nje wesifazane. Oh, okay. Hayi ngaba interested ngifuna ukunderstanda ke impela ngoba yabona uma ukhuluma ngomuntu wesilisa kuba khona leyo nto le but kubona uncuma ngisho ukhuluma ngomuntu wesifazane. Yeah. Uphethe kahle. Yeah, ngiphethe kahle shame ngikuqamba amanga. Yeah.
ngiphethe kahle. Ujabule. Ngijabule nje angishodi ngalutho. Manje ijabule nispoilwa yile nto le. Ispoilwa ile ndaba le engafika nayo. Unakho sometimes ukuyisola ukuthi wafikela nale story noma ulokhu ulangazelele njalo uqhubekile. Sometimes nginakho ukuthi ngiyisoli. Kodwa at the same time ngifuna ukwazi iqiniso. Yeah. Usisi lo sikhuluma ngaye othi wahlala naye esalon umuntu osebenza khona uhlala umfica njalo every time. Yebo usebenza khona nje. Kodwa kuyikona ukuthi because ngangiqala ukuya ukuthi ngiye mase ngiyenziwa uyena izinto zanikhanda ya. No, mhlawumbe kufuna sibathole bobabili. Mayingekho inkinga usithola isinqanda mathe sakho simthole nayo sixoxe sizwe ukuthi mhlawumbe ngasithole neclosure ngoba kuyavela ukuthi noma singazi sonke ngoba mina nawe wasazi kodwa sizozwa at least mayimbonile. Yeah. Sizwe ukuthi uyamazi ukhona umhlobo noma abukho kukuyena ke mayiphika but la sifuna ukwazi iclarity ngoba uthi usisilohlana naye salona uthi usanda kuthola ukuthi umali wahlala naye yena umakhe Yebo. Kodwa futhi umakhe ngempela ayitho direction ukuphi. Yebo. Nobaba kamazi. Akamazi futhi. Into serious kakhulu kuyena ukufuna ukwazi ubaba noma umama. Ufuna ukwazi ubaba kahle kahle. Ufuna ukwazi ubaba. Yebo. Right. Asambeni ke siyothola ukuthi masimbheka ke noma sisixoxa naye ke umathandana kaSisi. Ikhona na into echazeka sayithola ephelele. Asambeni siye kwisombe sesibili sibabheke. Kuthiwa indaba ayihlangani kodwa abantu bayahlangana. Thina kwa Black Life Traditional Pharmacy sithi amanzi lapho akama khona ayophindame futhi ukuze ubuyise isithando sakho. Luqale phansi uthando lushisa amalanga. Faki order namhlanje uthole isikhafulo sokubuyisa umuntu wakho. Isithando seminyaka esikade saduka noma ngabe udokizolo. Ukuze ufake order shayela u062 219 7748. Thina umsebenzi wethu ukudilivela wena mawufake order makumba mano umhlaba akukhathaliseki noma ukuphi. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Right, sosiphinde sabuya ke kulolu daba lethu seliqalile ke sikhuluma naye udadewethu echaza stories engaso ukuthi unenkinga kanje but ke ebekade sikhuluma ngabo sebefikile sizozwa ke makuhamba isikhathi ukuthi lokhu ade kukhulunywa la noma ade khuluma ngapho sisi kuyavela ni siyayithola ni iqiniso lilonga. Siqale ngokubengelela ngapha. Sawona sisi. Sawona njani? Ubani siseka? Ulerada Mncwangu. Yes. Okay. Asibengelele ngaphesheya njani? Saphila. Ubani lo? Ngibongiwe ngakaMncwangu. Right. Sesisonke ke la sisi mhlambe uye lo to chairman une. Hey, zabantu ke kuyithi. Right. Nasi isithando sakho mhlawumbe usichazele ukuthi kungani bobabili bela. I think bobabili aqala ngibuze ngapha sisiyamazi usisi Lola. Nangu sisemazi. Lo mala ngimazi. Amazi. Yebo. Ngaqala ukumbona. Ngiyaqala ukumbona. Asibeke odabeni sisi mhlawumbe nesithando sakho sizwe ukuthi kungani sila. Sithando sami. Into yokuqala nje engifisa ukisho ukuthi ngiyaxolisa ukuthi ngikulethile phambi kwamakhamera. Lento le engikulethele yona ngiyabona ukuthi serious and nami kona ngiyaba nokuzisola ukuthi ngiyiqaleleni kodwa at the same time ngifuna ukwazi ukuthi kwenzakalani ngidinga iqiniso. Njengoba ngikulethelana ngathi ngake ngafika endlini ngakuchazela ngokuthi ngihlangane nosisi esalon owayengenza ikhanda so waseyaventa kumina ngathola ukuthi kuno connection okhona and usisi uma echaza ngelento zane ngehlobo zakhe ngiyabona ukuthi no ziyahambelana nezakho. That is why ngafika kuwe ngazokubuza ukuthi ngabe akekho yini mhlambe umntwana onaye. And njalo yazi ukuthi uma engayiqala leyo topic leyo uvukulaka uyalwa gcina sengasimnandi endlini. Iyona into engilethele yona lena uyena usisi lo engangikhuluma ngayo. Yeah. Udaba kanjalo mntama.
ake sizwe kuwe uyasho sisuthi nihlale nixabane la lento mayekhuluma esho ukuthi wahlangana njengoba sechazile wahlangana nosisi la ake sizwe ngawe ukuthi kukhona nokwaziyo nodadewethu la eduze kwami. So usu-decide ukuthi uletha amakhamera ngaphandle ukuthi ukhulume nami. Ya, ngixolisile. Ingakho nje ngithe ngiyaxolisa. Kodwa kona-ke bekumele cause mese ngidinga umuntu wesithathu ozokwazi ukuthi asilekelele kuze ukuthi izinto ziba right. Ngiyaxolisa ukudiscuss. Shuthi kahle kahle wena ubungafuni ukwazi nami. No, ngisakhuluma na ngubhebi la. Cha. Shuthi nje vele ubungayimisele nje ngokuthi ugcine sengisempilweni yakho. Because phela ukuthi uletha amakhamera kusho lutho lokho anganwena ukuhluleka ukuthi uhlanganise nengane yakho. That's why eseze wacela abantu. Shuthi Wena kahle Thandwa kahle sami. ubungayimisele. Mina ngakhuluma nawe. Mina ngazi ukuthi yimini indoda la kule relationship. So ngakuchazela ngendlela engakuchazela ngayo. Anginayo ingane mina. Ngayichazela ngithi Kodwa baby uyabona. And uyambona nawe. Uyafana nabantu abancane. Uyafana and indlela achaze ngayo uyasho ukuthi lo muntu lo akade ehlala naye utholile ukuthi akusiyo uma wakho ngempela. manje wena uyagubha wena ufuna ukwazi. Kumele vele ngazi. Because angicabanga ukuthi nimi ngabe ukuthi niyathandana ngisho noma ngathiwa isimo mesi kanjani. Yeah. Kodwa akumele kube ukuthi ungafihla into nje ekanje akumelanga. Sacawubuza usithembe kunazo ingane wena njengoba wena yakho ifihlile yena mhlawumbe unazo ezakhe and uyazazi uzenzela yonke into wena ithi into yakho Awunazi angithi asinazi. manje nawe wakhetha ukuqamba amanga ngoba yena engenazo ngiya-understand nakanazo at all wena you do have a kid entombazane God forbid Ufuna intombazane. akukho mina Yini? bengifuni la ngikhona ngi-right njengoba ngikhuliswe usisi wakho bengemazi njengomama wami but sekwenzeka ukuthi ngihlangane nomuntu sikhulume gcina sekuhlangana akukho okuningi engithi mhlawumbe ngidinga kwena but njengomzali wami bengicabanga ukuthi mhlawumbe uzo-appreciate ukuthi at the end sekukhona umuntu okulethela indodakazi yakho rather than le drama lofuna ukuyenza angithi mhlawumbe ngingahlukanisa nomuntu wakho cha mina ngizoqhubeka ngihlala ngikhona but just nokuthi unengane intombazane esazoba nabazukulu And also ifuna nokwazi ubaba. exactly yabo Uyawuzwa kuthiwa ena iqiniso libhlungu kwesisikhathi. baba buhlungu for the very first day ngithola ukuthi lo muntu engangitshela ukuthi umzali wami sonke isikhathi akayena Uzomela baba iqiniso. buhlungu ngakhala ubusuku bonke ngafuna yonke into sengidinga-ke manje ukuthi ngazi ubaba because sengifandathile ukuthi lo muntu ebengitshela ukuthi uma wami sonke lesikhathi akayena uma wami so sengifuna ukwazi nanobaba ukuthi ubani ubaba wami ileli qiniso sengilidinga kwena but okuningi ukuthi kwenzakalani why ngagcina sengikhuliswa usisi wakho sazokhuluma but okwamanje bese ngidinga ukuthi ngazi ukuthi ubaba wami ubani ngoba nalesibonge ngisisebenzisayo akusona sami. Alright. Siyacela sizokhuluma mhlawumbe sizwe ukuthi bekhona niqiniso kulento ngoba yabona nje manje uyaphula ukundlela. Akukho sakuvumile. Lokho ephula ukundlela nje ekhuluma lokho ukugcizelela ukuthi awunayo ingane. Why uthi awunayo ingane? Ibizisho yona ukuthi usayitshelile umama ehlala nayo ukuthi uzalwa uwena udadewabo. Why? Ingoba ngeke lithande iqiniso imisilazi. Kodwa baby ngiyacela. Ngiyacela. Noma ngathiwa libuhlungu kangakanani sekuningi kwaqala ukuthi ngitholile ukuthi lo muntu ebengitshela ukuthi umama kayena sekubuhlungu already so okunye okuzokulandela sengizokuhlanganisa ngikubhani Ayilimeze. exactly ukuthi ngiphola ngesikhathi esisodwa sengicela ukuthi namhlanje kube lamanqamo nobaba ngimazi ukuthi ubani ukuze uma ngiqala ijeni yami yokuphila ngiqala impilo yami entsha
ngibe ngihila nayo yonke into ukuthi ngiloko ngithola iqiniso ngamancozucozu ngisacela nje lokho kwanamhlanje. Okay, ake sikhulume nje mhlawumbe before ukhulume isithandwa sakho lesi uthe mayifika la wangitshela ukuthi ave happy ngiphatha kahle but iyodwa into emlimaza leyo xabana ngenxa kasisi. So entweni eyodwa nje entweni engaka izinto osuzenzela sungasacrifice into eziningi ngazo izinto ozenzile for partner wakho. Umtshela I don't think sisi wena mangazoqinisa uzobaleka. Angeke ngize ngibaleke. Uyamthanda Nginalokho ngizojabula cause yabo lento azobe yenza ukuthi angitshele iqiniso elikanjena-ke imfihlo yakhe-ke vele iyaziwa nodadewabo. Obvious lowo muntu lowo angabe kuwukuthi le ngizongibonakalisa mina ukuthi ngithanda kangakanani kunokuthi angifihlele into kanje. Baby nje ngiyacela ukuthi ube right, mina ngizokusupport nje kuyona yonke into. Ngizoqhubeka futhi ngikuthande noma ngathiwa uyavuma ukuthi ingane yakho ngoba vele ku-obvious. Ngizohlezi nje nginawo. Hayi. Usho ukuthi indaba yami imi kanje. Yeah. When I was 19 years. Ngadlwengula. I think ngangenza umatric lapho. I was up and down day and night studying. Ngiyazi-ke emakhaya ukuthi iy'kole zikude, hamba iy'ndawo enomngozi, but uma ufuna lento oyifuna uyayifuna. So sometimes uzotravela nguwe wedwa kuleyo ndawo wenza umatric awunawo upartner ozohamba naye. So it happened nami ukuthi ngihlangane nomuntu which is kwase ngingabonakali kahle ukuthi ubani. Thatha advantage yami yokuthi umuntu wesifazane ohamba yedwa. Months later I found out ukuthi I'm pregnant. Because my plan bengisumuntu kakhulukazi othanda kakhulu abantu besilisa noma nemizwa yabantu besilisa since namanje impilo yami isakubantu besifazane. So I found out ukuthi ngikhulelwe, so I had my elder sister owathi fine mntaka mama mntaka baba ngizomthatha umntwana ngimkhulise, you can carry on with your life, I'll treat her as my child. Leyo kuyoba imfihlo yami nawe sobabili. But namhlanje leyo mfihlo leyo iyaphuma. Sure. So ngezinye indlela noma unikeza udadewenu umntwana wamnikeza njengesipho nje ngeke uphinde umdinge. Njengesipho sokuthi mina my plans our involve ingane. Our involve ingane ama-plans ami as ngibona impilo engiyiphilayo njengamanje. Yeah. Ngiyindoda, angiyena umuntu wesifazane. Bekumele ushintshe ucabanga kwakho. Kodwa-ke ngibonge ukuthi ngigcine ngilithole iqiniso. Ngiphinde futhi ngixolise kukho konke odlule khona ukuze uqinise nami emhlabeni. I can really say ngiyayifila ipain yakho kodwa wena oyazi kakhulu vela mina. Kodwa ngiyathemba ukuthi nami sizoqhubeka sibe right. Sazane kangcono. Ngiyazi ukuthi njengoba uchaza ukuthi bungaplanile ngoba nengane ngizoqhubeka ngiphile nempilo yami, but just ukuthi ngazi ukuthi nginomama. Kahle kahle ukuthi senginomama abawu-3. Sengayibeka kanjalo. Hlekisa ngami. Cha, nangu sisabeka wena nana sengifound outhile umama wami ngikhulisile. Shuthi kahle kahle senginomama abawu-3 nje empilweni yami. You are blessed. Kakhulu nomuntu kahle kahle shuthi nje senizibalile isikhala sobaba. Kahle kahle umuntu emele ngimbonge kakhulu usisabeka umuntu ehlanganisile. Ngibonge noNkulunkulu nabantu abadala abangilethela yena ukuthi ngizomyenza ikhanda kanti sogcina sikhulumile sina connection sagcina sesikhuluma izinto ebengakazi ngikhuluma. Ngibonge. Sis, usizwa kanjani after le nkulumo? Isithando sakho sidlule ebuhlungwini but it look like it's a happy ending. Yo. Angazi ukuthi ngithini. It's all right, man.
Uzoba right. Uba right. Sibonga nje ukuthi wena ukwazile ukuthi ufike la uzokhuluma lolu daba usize omunye obona ukuthi unenkinga ungasilahli nesithandwa sakho even though siqinise ikhanda ngalento but final iqiniso uyalazi and naye uyakuveza ukuthi kwaseqonqweni wakhe and also thank you ukuthi lo siza kwaze ucabanga umkhipha umlahli kodwa kunalokho wamthatha wamnikeza udadweni wamkhulisa uyabona ukuthi unengane enhle kanjani asindala I know ukuthi uthe out but ingane yakho yebo kushovuka cabanga ingane yakho kusho kwazake mess wafuka ingane yakho cabanga Kwasho ukuthi hayi ngimthanda kakhulu abadlala la. even uvaya ucabanga nango usinqanda mathe sakho Nje yena. wethu but athi thank you mfethu siyabonga cemba ukuthi mhlambe ukusuka la kuya phambili uzozama ukuba nodlelwane nengane yakho even though usuchaza iside lakho but ufunde ukuthi kwenza indlela kwenzeka ngayo asikwazi sishita yonke into asikwazi ukumthola ubaba sisi njengoba esechazile kuvusa amanxeba hopefully nizoba umndeni owodwa ohappy thank you to kule ndlovukazi eseduze ngokuba nobuhlakani omnjengalokho Siyabonga kakhulu sisi. Ngiyabonga nami and ngibonge nje futhi nako babe ukuthi ukwazile ukuthi akhulume iqiniso and njengamanje sengiyabona ukuthi sohlala soqhubeka nje nempilo sihlale si-happy njengoba kade si-happy. Ngaza kwethu niyazi ukuthi imfihlo akuyona into ehlala unomphela kodwa egcineni masithola i-happy ending nathi siba right angimazi ubaba igama lohlelo kodwa egcineni ubaba simtholi ngenxa yokuthi ngoba inkulukudu wesigebengu nje esayithathela emhlabeni ongavumelekile nokho-ke egcineni usisi usayitholile ukuthi uma ubani nokho-ke bathi bazoba umndeni omkhulu uyajabula senomama abathathu sale kahle sobe sibonana okuzayo